Nkosi uJesu. Iziyami ebuhlungu bafowethu. Mfundisi baba. Kodwa ngithanda inhliziyo yami ukuthi namhlanje inhliziyo yami ibuhlungu bazalwane. Ibuhlungu ukuthi kukhona abantu abasindile kodwa bangakholwa ukuthi siyakwazi ukubona. Sibone into engabonwa. Hey! Sibone. Kodwa bathi bahamba nathi nabo. Kodwa abayikholwa. Bayobona into engabonwa. Hayi. Hayi seyisizwe bafowethu. Nokuthi ngishade naye. Owona ukuthi sishade naye. Kodwa fanele ngifele naye lapha. Baba sibaze ngishade naye mzalwane. Nathi ngithandaza. Ngifuna umfazi. Ngithandaza. Ngiboqobile, ngifuna unkosikazi, ngifuna ngempela. Kuyathandaza. Ngifuna inkosi. Oh, inkosi mzalwane. Zonke into zami zikhona. Nomfazi ngingafuna khona. Lalela. Mangithandaza. Ukhona ongisize. Engangilokhu ngimbuka. Yabona? Ngoba uma usezomthatha mzalwane. Amehlo ayabuka. Awu amen. Awathembi. Ungawathembi. Ungawathembi amehlo. Ukhona othembeke kunamehlo. Ukhona wayekhona ngaphakathi emhlabeni ungasekelwa. Ukhona esasikuye. Hey! Manje ngithandaza mzalwane. Ngikomunye umuzi engihlala kuwona ngiyashumayela. Kulo muzi ngilala kwenye iroom ine-ensuite. Kunebathroom neshawa. Uyayibona? Manje njengoba ngila ngiguqe embhedeni ngiyathandaza. Kuvele kungene le ntombazane. Le ntombazane ingene kuvalekile. Ngibangani Nkosi sibongena ngithandaza. Ongahloniphi kangaka. Into kaNkulunkulu iyathanda uyangena. Uyahamba uye ebhathroom uyageza. Ye wena sis. Wangena ebhathroom wageza. Ngakuzwa khala amanzi. Amanzi uyageza ebhathroom. Mina ngiyathandaza. Kanti ngibona umoya. Eh. Hayi uMoses ufika wadubula amaphushini abomvu wangena ngeenyawo wabone kahle wangena ebantwini wageza. Uma ngithi ngivuke ngoba ngothi kukhala amanzi uSisi ungena ngithandaza ungena la udlula kumina ungena ebantwini yiko ukusimama ngivuke ngihambe ngebantwini ngiye ngithandaza ngebantwini ebantwini akho muntu. Jesus. Ishawa omile, Thixo wakho omile. Buyela emthandazweni. Ukhuluma lithi ufunani ngathi. Ufunani ka? Athi ufunani ngoba uyena. Sabe mlandela. Hallelujah. Ufunani. Oye. Eyamlanda inkosi. Eyakumelana nesisame nje. Iyathuka mina iyathuka ngathi akuyena. Bekathuka nje. Ngingathi Nkosi. Yane. Akabuye ngengobona yasihlanganiswa. Sathi masihlanganiswa. Sengiya-ke elokisini. Yazi bazalwane, niyayiyekela. Uyazi ukuthi lento esinayo. Lento esinayo ikwazi ukulanda umuntu asibeze. Sinenye bazalwane. Lalela lalela nceku. Bese ngithi mina ithatha kanjani ingane engingakaze ngizwe ngiyikhafula. Engathi ngakhafula kanye ngibe sengenze. Sengiyaqhubeka. Kanti ngabona ngathandaza ngathi Nkosi. Lengane ngoba. Yafika vele yafika ngempela. Yabona Jesus. Bafika le ntombazana. Ayibuka nansi isikole. Bafike ebandleni. Ayidibisana kanje. Wangathi mina bheka. Ukuthi ngenza. Hallelujah. Inamandla lento. Uma ngingakholelwa emandleni, ngingakholelwa Holy Spirit, ningakholwa. Ngeke nisebuze ubunandi bebandleni. Hey Nkosi yami. Uma ukholelwa lento mawuyikholelwa kahle, funeka engazuthi akuhambanga kahle khona ikude ngakhalanga. Ngoba ekhala wonke uzosala, funa bengathi khona ningakhalanga. Hey. Nale ngabile ngophethe. Ophethe bedabuka amandla bengenamandla. Kodwa benayo into yaphezulu. Bahlangana nomuntu oyishosha. Bakwatela imali, bakwatela ukunikwa. Utho bethi iBhayibheli. Wabona uPhetro ukuthi imali asinayo kodwa sinayo into. Sinayo namazulu kodwa imali ayikho. Hey. Bashintsha baze kulomuntu, listen, look at us, sibheke. Wathi uyababheka, wasukuma, ayesukuma wacuka, imali ayikho kodwa into ikhona, bazalwane. Hey. Asikwazi ukungabi nako konke, imali ayikho, into yaphezulu ayikho. Bazalwane, ngeke. Baqala ngale. Fanele ingane. Bobhuti bami. Ningakashaya. Amen. Ake nibe nento Nkosi yami. Ibani noma imali ingekho kodwa into ayibekho. Okay. Sekunoba bebuzo imali entombazane uyithandayo. Bese wena wawuboneni? Ngoba lo muntu akanamali. Wawuboneni kodwa sisi wethu? Imali isho uma kodwa wakhathi waphutheka ngiyibonile into kaJehova yayikhona. Hayi. Noma imali ingekho into ayibe khona. Ayimadoda, uma imali ingekho kodwa into yamazulu ayibe khona. Hey. Phela ngabathi ngiyayisaba le ngane. Uma ngihlanganisa nayo, avele wathi mayiphuma uba uhlanganisayo. Wathi mayiphuma nje. Ethandazini athole ithuba nami. Abe acabanga athi ngiye la kunamandla khona nje kuphela. Phela wabona ukuthi namandla ngapha. Hayi, financially siyakudlalela kodwa la emandleni zokubamba ngqi. Avele ngathi sifaka amehlo sithi. Avele ngalilandi sithi bayethe. Ngathandaza. Ngathandaza ngavula amehlo sekhala. Sesikhala sobabili. Abakwazi abantu abakhalayo ukuthi bangazwani. Awu kodwa Hlongwana. Sekhala sobabili. Sababani bayethe. Wena amandla njengakuba. Alizwi izwi ukuthi liyaphumela liyehla. Liyehla la phakathi kwethu. Awukwazi ukungakhala bezothi cha. Sasazelana ngento esezulwini. Awukwazi. Awukwazi ukukhala ukuthi cha. Woo! Sukhala. Ila kama Oh, glory! Jesus Christ! Ooh, Jesu. Hawu, umfundisi, umpostoli wakwisitratsheni sami, isitratsheni sami nje lesi. Isitratsheni sami samana Frank. Uyazi, uyazi, Steph. Ngithi wena ushumayela, ngashumayela, ngashumayela, ngaxoshwa kuzelelweni. Wathi Steph, awususibonani. Uzoba nenkinga. Uzoba sengqondweni too much. Lento ayithi ngiyabona into uzokhula. Lento ingamandla ngaphezu kwengqondo. Hey. UJosefa athi uchazela abazali bakhe ukuthi iy'thuko zenu ziye zashona phansi waphakamisa. Ma, fundele mama, hey, manje ngiyasaba ngifunda. Glory to Jesus. Awukwazi ukukhala uma usuthi cha. UJosefa waphupha iphupho, wabalandisa lona abafowabo, babelokhu bemzonda kakhulu. Abelokhu bemzonda kakhulu. Le nto bazalwane enhliziyweni yami ibuhlungu le ngishumayela namhlanje because ibandla uma abanye beba nezipho abanye beba namaphupho beqhubeka nesipho ingamoya beqhubeka nesipho sokusa beqhubeka bephupha laba bangaphuphe. Hey Nkosi. Yabona bagcina bethe yabe sihlupha enkonzweni. Ave sihlupha. Eh, ave sihlupha udakile. Hey Nkosi yami. Imbambile into yenza. Oh glory to Jesus. Hallelujah. Bekufanele ngokweyibhalo. Iy'bhalo zithi kufanele sikhonzane ngey'thibo zikamoya. Siyakhonzana. Hey Nkosi yami. Bese OJosefa basebaqhubeka siqhubeka. Wathi kubo, akanizwe leli phupho engiliphuphile. Akanizwe nami iphupho, mina ngingaphuphilo. Eish. Bhekani besibopha izithungo ensimini. Yes. Naso-ke isithungo sami sivuka sima. Savuka sama. Yabona le nto kamoya lalela uyothi sibhakele masithi nje into zikamoya. Le nto ayishoyo ivela ezulwini. Ayiveli kuye. Uthi sangena usho salala sangalala. Funda mama. Nazo-ke izithungo zenu zisiphahla zisikhothamela isithungo sami. Yes. Ezenu zasiphahla zasikhothamela. Washo umuntu wenyama. Ephendula umuntu wenyama athi yayiphakeme umakoti bani. Yayiwathi siphakamile Jesu. Hey wenkulunkulu wethu asamelelwa lena sonke. Usazokhathala. Uma sibuya siya kumoya, sikhonza ngeyiphiwo. Uzo understand izinto ongayi-understand. Uzoza izinto ongayidingi. Uzoza izinto ey'nga-understandeki. Hey. Ngoba uma sisendaweni kukhuluma into ezayo afike ishiwo kuthiwa seyifikile. Oh, glory to Jesus. Amen. Funda funda mama. Base bethi kuye abafowabo, impela uyakuba yinkosi yethu, usibuse na? Esikhundleni sokuthi bafune uNkulunkulu, babheka isayidi elirongi lokuthi sebezobuswa. And you like it or not, vele umuntu kamoya obonayo, ohanjelwayo, you like it or not, uzobusa. Noma ungavala kalaphi, uzophuma laphi. Indoda isifikile ipakile ibeke ngeveni egeyithini. Fonile iveni lapho. Fonile iveni. Sengiyohlanganisa-ke le nto mdala usisi ukuthi bathi uxoxe. Manje le ntombazane iyadaba. Umthetho wayo la. Ayikahle kahle. La. Ngelinye ilanga yenza isimanga. Ncebo. Le ngane ngelanga yakuyenza isimanga intombazane ekhuluma kabi. Yake yathi iye enkonzweni ebusuku. Iye enkonzweni kwavele kwaqhamuka igebengu lapha kaDabeka. Zayiphuthuma igebengu. Siza ngemva kwayo. Wathi oyingcwele uvule isikhwameni sakho khipha isibhamu ngadubula. Ayinasibhamu ngiyavele yathi ayinaso. Yathi ngiyofaka isandla esikhwameni khipha isibhamu. Ungadubula. Yavele sifaka isandla. Yasikhipha singenasibhamu. Yathi ba. Aw. Yabasukela yathi ba. Ba. Washiya amasebe immese nga yafika isiphathe immese. Kuyi-leadership isiphathe immese. Amide ngaka elahlekwa ngesikhathi duku. Lengane vele ingekho right. Yabona into ezomshaya kusisibamba kuba seyingqondweni. Phume engqondweni. Le nto le idinga abantu engathi kahle la. Akulunganga. Khona iqhude laqoloza. Umakhane wonke uzoba nenkinga. Amen. Le ntombazane manje-ke ifikela kufika umfana-ke sihamba number 2 ngale ntombazane lo sesi lo ufika lo muntu-ke apakiveni hhayi-ke ngimngene naye-ke mina ngithi mina sithandaze sisi thandaze ngikusakala kuqala ningibize seqeleni futhi hhayi phume le ntombazane ingibize situku futhi yashesha ingibize ithi hayi siqedile ngithandaze ithi hayi brother hambe kahle hamba brother ithi mina mfundisi waphinde ungibizele umfana ithi yini manje ithi ngithe nje mangingena cishe ngakhuluma naye ithi ngithe mangingena ngidlula kwiveni lakhe wathi umoya ingcwele uyaphi endodeni yomuntu. Oh. Jesus. Kanti umfana lo isigebengu sibuye Eastern Cape sishadile indoda yomuntu ngempela. Eastern Cape. Ngisazoncama mina. Bayathandaza. Nizongena khakha esithembini ningazi. Hey. Nizophaphama phakathi esithembini. Awu ngane zami. Ayona into yokudlala. Ukuzama ukungena entweni kamoya kanti awukho kumoya. Ngoba ubugebengu bakamoya bubanjwa ngomoya. Lakhe noma ningaphinde umbize. Ngamlandela lo. Lo muntu ushadile indoda yomuzi, ishiye unkosikazi ney'ngane ekhaya. Yeza la eThekwini. Izodlala ngey'ngane lana. Hey. Uzoncama suwashiphe kangaka. Suwashiphe kangaka. Kuze mhla ushada segcwele sesigqoka amasuti ethu. Sithi awuphele nengane. Ingane yethu lena isekwayeni. Iyacula lapha eBrooklyn. Sesiyithwele basihamba kanje. Sekhethe sisale amatheni phansi. Sesihamba kanje. Sesiqeda. Vele qhamuka umama athi kwenzekani la. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Hey. Into kamoya mawungena kuyona ngena ugamane. Phelela. Phelela kuyo madoda. Uyaphelela. Ungena ugamane. Hallelujah. Hey. Zokushaya le nto ngaphelele. Yabona nina bomama, nina bomama. Umakoti. Phelela empilweni kamoya. Amen. Phelela ubapha izinto emoyeni ongazwanga ngabantu. Omunye umama umakoti. Hey ngane zami. Uthe nomakoti ethandaza ethi indoda ingekho. Wathi uMoya oyiNgcwele hamba uthole umama omdala okwazi ukupheka uphuthu ngoba indoda isizohamba. Awu Moya oNgcwele.